angifundela abasefeso 6 ubumbopho sesebenza manje abantu bangishumayela nganga ngisimvula uqala sekungamakhosi lawazi amakhosi kulethe Bantwana lalelana abazali benu enkosini. Bantwana lalelana abazali benu enkosini. Ngokuba lokhu kulungile. Ukuba lokhu kulungile. Hlonipha uyihlo nonyoko. Hlonipha uyihlo nonyoko. Lokho kuwumyalo wokuqala nesithembiso. Umyalo wokuqala nesithembiso sithini? Ukuba kube kuhle kuwe. Ukuba kube kuhle kuwe. Uhlale kahle emhlabeni. Uhlale kahle emhlabeni, ngiyabonga. Kazuthi. Isikalaze production engalweni. Manje bonda ohleli ukuthi uqale kuloze. Kujathi yabona Mshumayeli hayi akakulungeli. Dalindwa, nakusilindile 29 years and a half, nakungilindile, angilahleli ithemba ngumshumayeli 29 years, meni yesiteze bengithi 30 years. Sengilungisile inkaba indaba ezithi ngizogubha ngawo 30 years. Phansi inkosi meyabona ngendlela kaJanuary nezana noma yini. Kodwa khona sikhona inkabi yokugubha 30 years. Kodwa kumnandi bafana bakithi. Hayi man. Uhambo la ukhona, uvuthwa la ukhona mfana kithi man. Vuthwa la ukhona mfana kithi. Phambili awuyi kovuthwa, sekufuneka ukwenze lokho okufanele ukwenza sinke isithuba sokufunda. Mawuhlulwe isingisi esikoleni usikhulume emsebenzini. Indaba ufunda isingisi esikoleni. Kopela akuzuqede esikoleni. Uyakhuluma lokuthi abheke yoza. Uyakhuluma umlungu njalo abheke waphathi lokhu ibheke emphambili njalo abheke waphathi. Khuluma indiyo ungalizwa. Uzuphuma uyasabra ukuthi awuzwa. Athi umlungu asenzela itiye besimithi namakhekhe. Uhamba udu. Aziba uliphi ikhekhe? Aliphi itiye kathi. Awuzwayo. Waya esikoleni, kwathiwa ufunda isingisi, wena libela kudlala esikoleni. Wazaphuma esikoleni, masungaphandle esikoleni, sofanele usikhulume. Nalabo libandla, ungajahi kuya phambili, ungaphethe ungavuthiwe, vuthwa la ukhona njengami. Nibekazele njengami. Komtabezela njengami emhlabeni kasenamhlanje. 29 years mabondaba ezithi kodwa iqiniso lelibandla angasileze njalo. 29 years and a half lokho umshumayeli nowamshumayeli abayihanga umshumayeli noba bababo sebengabafundisa emhlanje. Ngibambile nje kodwa ngibambile igama elithi vuthwa la ukhona. Angihlezi ngiyavuthwa la ngikhona nyameshora Mshumayeli. Nyameshora. Ngiyavuthwa la ngikhona. Ngenzela ukuthi mhlase umshede. Asaruthi kahle para. Ngifaka futhi ngapemba malini. Kubuhlungu ukuthi usukwenye level ukhala abantu abangemuva. Ufika kanjani ungavuthwanga? Nithembisa bafana bakithi hlalani nje. Abombe seniredi kodwa mina. Seniredi kodwa baza usuka phezulu kungathi bya. Hloniphana abazali benu enkosini. Ngoba bakho kulungile. Lokhu isethembi ukumyelo oqala esethembise ukuthi ngoba kuhle kuwe uphile kahle emhlabeni. Seyithandi nabatsho. Ngaphandle kwenabasho ngabangwazi la enhlathini. Ngabangwazi lo mhlaba esiuhambayo siqoqa abantwana kuthi bantwana hlalani enkosini bantwana. Okomhlaba kuyadlula kuyisikhashana kodwa kwaShembe kwinguna phakade ngisho usulele ethuneni yobuno Shembe. Ikhola lifa kanye. Afuneka ikhola lifa kabili.
ufa ngisho umphefumulo. Ikhona linjani lifa ngisho umphefumulo. Ithi ngoma Nkosi yami ngisindisa ishili ingane ihlabelele ekuseni. Dora baNkulunkulu sizosebenza-ke la. Le mvula le ayile. Abana uNkulunkulu phela ngesinye isikhathi ufuna ukumthethisa. Uthi Nkosi wenzani manje? Athi indoda ishayela ibhasi ilayisha amakholwa kumnandi ecula amakholwa beyisha Nkosi tusima beyishengoma imnandi ebhasini ithi lensizwa wema Nazareta uyelima singaqinika lapha ushitele kumnandi ngazi ngezulwini sonke athi ngesabe ukufa kodwa mahloniphe uyihlo nonyoko umnyalo oqane sethembiso kuyoba kuhle kuwe uphile kade emhlabeni bese niyahloniphana kule region kakhulukazi angizazi idubedube la region mnandi lepholile umsebenzi kaNkulunkulu ingakho silapha namhlanje sibonga ukwesekwa abagcotshwa sibonga ukwesekwa abazali bethu sibonga ukuthi namakhosi akhona azobona inkonzo yabantwana ngoba ezweni ayiphethe lamakhosi azophatha abantwana abahloniphayo ngoba sesifunda amaphepha uzothinga nencane ingene yadubula abantu yabanukubeza yathatha lokhana uzinkosi siPaul ukuthi lento enzeke esizweni isimbi ngoba kunabantu abangafundisekile uma sakha abantwana sakhela ngisho amakhosi ezweni zawo amakhansela asalanga ngaphandle siyawakhela laba bahlala emalokishini sihlala emakhaya phansi kwamakhosi njena kuyaphola sizweni uma intsha iniphila inokuNkulunkulu ningabangi into eningayazi inyanga yezulu ningambanga uShembe mthandeni ngoba nibanga uShembe ngibanga into eningayazi sibangani masingabonyazi sonke uzongifisela mfethu ukuthi ngathi ngaphuma ebuhleni nawenza ngalutho ophuma wena hlala wenza ukulungela uzophuma ulandela abanye hawu uzofisa ukuthi umuntu ngathi ngaphuma ebuhleni mase ngiphumile uzotholani wena ngoba uzothola ukulahlwa akulungile mphume ebuhleni ngamafambo ami mangiyibhethele kodwa ngasukela nje umuntu ngokumbuke wanginyanya uvela athi ngize uweni ngoba ngisenyazile uzunyanye nje uhlanganiseni nami ngoba nawe ngabasazali hlala sifuna uNkulunkulu wena usiyebuka uShembe usubuka mina ngimbuka umuntu mbukunyazi kuphela ebuhleni yokhuluma kodwa ngifuna ukugcina ngokuthi ungali nomuntu ongalwi nawe uNkulunkulu yomphendulela lo muntu kuloba nzima uyokuvama usukhala uthi wemhlaba kanti kubuya izono zakho zokukhalisa abanye abantwana ungabakhalisa abantu kanti umuntu uhlele esifubeni sonyazo uyamkhalisa yothi mekhala umuntu inyembezi zikonsele kuShembe inyembezi zakhe athi uShembe yini mntanami athi Mshumayeli sibiya Mshumayeli umkhize lona ngikhalisayo bese Shembe buza athi mntanami uthi uShembe thina boShembe makufika umuntu kithi ezothi wena mfana kaMkhwanazi uyathatha noma uyantshontsha noma wenza ini uthi nabo Shembe sikhipha ingilosi ezohamba imigada lo muntu ukuthi yenza ngempela lonto silinde lo ngelosi ukuthi miyibuye izosho ukuthi ngempela yenza lonto bese siyambulala thina boShembe uthi miyibuya ithi Nkosi amakhosi bamsukela lo muntu akathatha kantshontsha aqamba imanga ube siyambulala bezoqamba manga ngothi masufa la horo wangithatha kanti ingilosi aqamba manga ugeba sentambo juqu fundani ungabasukeli abantu kodwa umazi kanjani umuntu wabona ufuna Mose ngisho mandulo iziphi zoJoshua noMose babe ingqobo ngoba uNkulunkulu wayesebanika isiqiniseko sokuthi hambani lesasizwe ngizonika amandla nizosehlula yini uzolwa nami wena uNkulunkulu akuthelanga ukuthi uzongihlula
ngiyithela mfana yaqala kutshela uNkulunkulu ukuthi hamba uyela nomfana kaMkhwanazi ngoba sengimqhuqile amandla ngoba ngangilalela uzomehlula hambe ngisukela bonke abantu kanti abantu uNkulunkulu sebaphila amandla nizoshayisa nizobhamba nilimale Mshumayeli mkhizi sengirayithi lenkonzo ngicela ukuyibuyisela kuwe baba ukunikela umbhoko Nkosi busisizwe lami Siyabonga Bosihlalo International